Wesana sami. Yabo. Uyayazi le ngoma kaNomfundo lethi Phakade lami. Ngiyayazi baby leyo ngoma. Ya ngoma ngahlala phansi, ngayijulela, ngakhipha konke okusenhlizweni ngayibhala. Ngase Sinomfundo nje akavela akuculele yona. Ngoba phela mina ukucula ngikwazi. Le ngoma ngahlahle ngayibhala ngase Sinomfundo akayicule is dedicated to you le ngoma. Ha baby ngaze ngajabula. Yazi na baby iphakade lami. Phela anything for wena sithanda sami. Baby ngicela ukubuza. Anything for wena sithanda sami. Ungabuza. Mase nje kuthiwa qhamuka nje umfana la ngishaye ngangibela. Imake sithanda sami. Siqale siyilungise le ndaba. Uzobe kushayelana eqala nizobe nibangeni. Awuwabuza ngathi ngeke nje ungibele wena. Yima phela sithanda sami. Kumele ngazi ukuthi mina mfana olwa naye. Mhlawumbe nihlobene kanje, mhlawumbe ubhuti wakho, mhlawumbe i-ex yakho, mhlawumbe umashonisa nje kade ungifihlele ngaye. Manje angikwazi ukuvele ngene endaweni nangazi ngibangeni. Uma ekushaya aqale mhlawumbe aqede ngawe bese ngithe sonibangani bese manje ngingena ke indaba yini. Angikho wrong. Cha ngiyaliza ngisehlane. Bheka ungaphuma ehlane nami la. Awukho ehlane. Okay ke sithanda sama siyeke ke yabafana ngoba ithatha le ndlela yakho. Awekuthiwa qhamuka izinja yakhe. Ungenze njani? Hey. Uyabona sithandwa sami. Inhlamvu ayiboni lutho ejubaneni engalikhipha lapho. Uyabona ngabaleka, hey. Ngisho impunza ngazi ngayifanisa nani. Into engayibo baby. Ngikushiye. Awubaleki ngani una uneenyawo zakho? Ayikhuleka sona sami ngingabaleka ukubhubha. Beba siyeke le ndaba sivele sambe yabo. Okay. Keke kwesikathi siphithile mfethu. Labantu leyo uthe bazosifuzala amakhaphuza asazoshaya ephasi lawo. Aphi? Angikwazi shonephi. Okay, wena ku right for iphasi leyo uthe uzoshaya ubugebengu. Hayi. Ngiright mina. Uzoyinema? Yeah. Into engiyakujaha uku-uploada na ku-YouTube. Oh, akubona la? Bungabhukhanga la? Akubona la kodwa nalaba sifika bacela nje. Okay, so cela ukuthi besize ngoba phela sifuna ukufaka manje ku-YouTube. Yeah. Hayi, Shona khona. shona asibalini bayeza. Bese ngeke asibani awuthi ngikhulume nabo labantu. Oh, nazi nabahle nafanelana. Awu siyabonga. Ngikhumbuza ngisangangami. Siyabonga. Kancane bafuthu wami. Yazi sinenkinga encane. Sabantu abadila no YouTube wami. Manje kunabantu besibalile isicelo se-excel pass yamakhaphu. Manje abafiki. Mase sengicela nini ukuthi mhlawumbe ningawazi ukusiza ukuthi sishanye. Ngekuphela 2 minutes, ngekuphela 2 minutes ngiyamthekisa. Ubala mfethu ubala. Awanankinga. Hayi ngiyaqala. Okay. Ngicela mina ngalana ukuthi sizoqala. Sisho asiyabonga abafethu siyabonga. Okay, kule pass le nkosazana. Ubhuti lo simbiza ukukhekhela abantwana. Okay. Khekhela abantwana. Uyena ngicela ukhiphe lento baba. Uyena uzobedala iphathi la ngathi nibanje inkunzi yabo. So uzofika nje nibambe inkunzi, mina nimnikeza izinto azobe niphutha mhlawumbe ifoni ngabe yini. Uyayibona lonto. Nibanjwa ngempela abafethu siyashoot. Seni right angithi. Okay, khekhela abantwana. Awube ngathi uyaqhamuka. Okay. Yeah, urathi lapho, Okay, seni right. Okay. Right. Ima manje la sibesixoxela nje. Ngathi nimele nje niyayixoxela niyajola nisithanda sakho. Yeah. Ngicela nibe khosi napho. No shame. Alright. Okay. And action. Yini lebo nyokana nilethele. No, khakhe. Mubambe inkunzi akumele ukhama usithi nina bonyangana. Lo mubambe inkunzi. Buka mina ngisebenza kanjani. Mufika la udlali nawo akizobabamba inkunzi abantu. Serious ngenye indlela. Awudlali nawo. Mufika la futhi into manganga ngempambo ubiphuca isikhwama yabo usebenza isikhombisa babamba inkunzi yabo lonto lonto. Alright. Awuqale phansi. Bafike ngixolisa ukunibambezela. Khosi nibambezela. Okay. Ngicela nibe khosi again. Nazo again. Alright cut. Correct. Ni right nani ngala? Hayi sesi right. Ni right. Ngingaqabula phela siyadlala. And action. Yini lebo nyokana nilethani manje Khekhe. Musaphela umshaya ngempela. Hawu. Siya actor, musukudinelwa kuyena. Okay, ngicela uqale phansi kancane. Ngicela nibekezele bafuthu ningafiki. Khekhe, ama-lines akho, khumbula ama-lines akho. Lento agidisha nasendlini angithi. Yeah. Alright. Right. And ngicela ngiholele nginikeza ushumshum. Jesu. Action. Yini lebo nyokana nilethela lethi phone. Okay, me. Khekhe, ivoice yakho. Hayi muthi. Yabanyana. Ivoice yakho. Awukhulume nje ube nesidodo esinani ukhombisa ukuthi umuntu othusa. Yabona into kanjani? Naso.
First put sohamba sijahile phela thina. Sijahile. Alright. Songela sisi. Yazi ozangena ehlathini ubheke ngenxa yeni. Awuthi ngibona Futhi bafethu. awuenza into oyaziyo bhuti awusheshe. Awuthi ngibona isikhathi. Bhuti first bhuti. Ngiyaxolisa bafethu. Isikhathi sesandlile. Okay, nasikhathi. Bafo, sorry. Kancane mfowethu, kancane. Ungishayela le car engiyifunayo. Uyazi nangu umuntu odlala iphathi yobugebengu. Awusheshe mfethu. Yazi mfethu ukuthi Jawu khamba. ubuyiphantela nawe mhlawumbe uthi udontsha le phone le mfowethu le. Nangu umfana bengimcela ukuthi ashuthele iphathi yobugebengu. Lo. Uyahluleka. Ngisacela nje ushayela iphathi yobugebengu kumathi uphuca lama couples inkonzo. Tusisi isikhwama, mhlawumbe uthathe nefoni lapha kubhuti no wallet, mina nawo wallet yayibona into kanjalo lo. Then usuqedile ke mfowethu. Ilo phathi engicela ngiphu-upload manje ku-YouTube. Okay, so right. Okay, ungaqala ngala. Khekhe awubuye usela eduze kwami. Kancane. Siyashutha ngithi. Uzoqala lana nje. Awuna into esibhanyana lapho nommese. Akukhona ukuphetha. Hayi, asiqale okay mana. Right lakho futhi. Sabanje inkunzi mina yazi. All right. And action. Lethi sikhwama man, lethi phone wena man. Yini wena? Awubambi lo ikuthi nangu abantu Baba letha la uzokhuluma. Awubambi ikuthi. Lethi phepha. Hayi speak. Wena Hayibo manje into zethu kumisa kanjani ngazi? Ayabona baby ngeke. Aniboni nini sibaje ikuthi ngempela. Angeke mfethu hayibo. Hayibo. Imbuzi phela lezi. Ekhaya ikinyama. Ngeke. Hey! Oh. Yazi. Senziwani imbuzi? Hawu imbuzi lezi bekithi angiyitest ukuthi mase zibe nephathi kuvela inyoka la zikakwazi ukubaleka hayi ukuthi ikhonteke lingathuswa lo mmese lona. Just ukuyithusa nje imbuzi. Hayi, ndoda, awuphendula umbuzo wengane. Ingane ibuza ukuthi zenziwani imbuzi? Hawu. Zalo nawe uyazi ukuthi inyama into ayimvela kancane. Njengakinje uyazi ukuthi kini kuthenga ichicken. Wena abafo dabhazo nakini kuthenga angazi noma inyama engulube endile. Udla inyama engulube kini nawe uyazi. Wena siluda boy kini inkomo. Nawe kini hayi wena kini angazi ngibone kuthenga inyama kini. Mina abe uyangilekelela la. Lento kodwa ngisho bengibambe imbuzi. Kodwa mina ngabe seyibuka usimbuzi. Mingase kuvela ithwele kade ngisho kungenzakalani kuzona. Ndoda, awuphendula umbuzo wethu. Thina kona sibuza ukuthi zenziwani imbuzi? Noma inina lo nihambele siqedela imfuyo yethu la emphakathini? Hayi madoda ngeke. Safanele niyeke ukuganga.